Satsho sangena thina singalala endleleni nazo indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Isilo sibhunge namakhosi. Amagalaji kaPhethilo labhekene nomthamo omkhulu, kanti le MK Party leseka abakwanobamba. Nina bakaMpombosho omnyama siyakhuleka nazi indaba ze1KZN TV. Isilo indlule mithi yamakhosi sibe nomhlangano namakhosi kangaqhamuke ingxenye ezahlukene zalesifundazwe kwaZulu Natal esigodlweni emashobeni ophongo lenyakathweni kaMthani yanamuhla. Inhloso ke nkulelo umhlangano bokuzodinga idaka indaba zakamuva eyithinta isizwe nodaba olukhulu lweNgonyama Trust. Isilo imizulukazi lethini sibe nomhlangano namakhosi asendlunkulu esigodlweni emashobeni ophongolo. Indlula mithi yamakhosi ibisimemezela ukuthi lowo wabe ngusihlalo weBoard leNgonyama Trust phambilini uJaji Jerome Ngwenya njengozoba ingxenye ke ithimba elizolwa ke impi yokubuyisela weNgonyama Trust ezandleni zamakhosi. Sisebenze kahle ke makhosi asendlunkulu neJaji uNgwenya. Mina uJaji Ungwenya ubaba kimi ungikhulisile ngimbuyisile nina bibi ngoba siyamdinga ubaba weNgonyama Trust nathi ulwazi buzwa kwabaphambili nabesilo. Ithimba lizokwenza ucwaningo nophenyo ngezinkinga zakamuva ezikhungethe iNgonyama Trust lisola kuhulumeni ukuthi waba nomthelelo omubi ngokuchibiyela kumthetho uguqulwa komthetho ukuphathwa kweNgonyama Trust ngaphandle kokuthathisela kwisilo okuyisona ke umnikazi weNgonyama Trust. At the heart of this initiative to consider a further amendment to the trust is the following two issues. The first one is we need certainty about the powers of the sole trustee, the Ingonyama. The second issue is we need clarity on the powers and the functions of the Ingonyama board. Okwesibili ukuthi amandla alaba sebeqokwe njengebhodi leNgonyama njengokhona oyisole trustee waseqokwa ibhodi ukuthi amandla abo-ke aqala apha agcinaphi uma wabuka phakathi kwabo neNgonyama esesihlalweni. Kodwa-ke phendula umbuzo weNgonyama engingaqwashisa ngakho ukuthi okokuqala amakhosi noZulu wonke okudingeka bakwazi ukuthi isakhiwo esikhona njengamanje asijwayelekile ngokuthi kufike kube khona itrustee engenawo amandla okuqoka labo ezosebenza nabo ebhodini. Lawo mandla bese kukhandwa ibhodi ngamazwi elikhandwa ungqongqoshe bese umsebenzi weNgonyama kube ukuphawula njengabantu ungqongqoshe anabo emqondweni wokuthi kumele babe amalungu ebhodi. Isilo imizulukazi lethini sithi kamakhosi asendlunkulu asekulungela ukuziphathela kwiBoard leNgonyama Trust. Ezindabeni ze1KZN TV kubuye uNkosi Mthembu esigodleni sesilo emashobeni. Amagaraji kaPhethilo noDizili abhekene nencindezi yomthamo wezimoto njengoba ke namuhla kuqala ke impela sonto ende yephasika. Iziko leindaba namuhla lehambele elinye lamagaraji kuMoore Road eThekwini uxoxisana neziphathimandla zalo ngezinto ezahlukene ezithinta intengo kaPhethilo enyukile kanye nokuba ke matasatasa. Ukungena nokuphuma kwezimoto eThekwini ukusukela namhlanje ziyephasikeni yikona okudala ingcindezi emagaraji. Phasika kuhlezi kuzoba isikhathi esinengcindezi ngenxa yokuthi abantu bayatravela kakhulu. So njengoba abantu betravela kakhulu nathi sinengcindezi. Namhlanje lesine usuku lokugcina before the long weekend. So ilona suku ke siyasibona khona umthamo wezimoto uba mningi kakhulu esuke izothela ngoba zisuke thina njengoba siseThekwini ziphuma eThekwini zihambisa abantu eindaweni zabo ezahlukahlukene. Iyancipha kancane ibhizi yethu ngezikhathi zamaholidi usho ukuthi kusukela kusasa ngolesihlanu izobe inciphile. Kodwa usuku thina esilindele ukuthi lizoba busy kakhulu kuzoba usuku la namhlanje ngoba abantu baya travel. Then again
siphinde silindele futhi ibhizi ngomsombuluko isho ukuthi laba kade beze eThekwini for ama holiday sebegcwalisela ukubuyela endaweni zabo. Amagaraji kuleli sonto athole kanzima kade kuzonyuka upetrol ngolesithathu phakathi kwamabili ebusuku. Upetrol unyuka njalo ngolesithathu lokuqala elokhuzaneni enyangeni. So upetrol ubuzonyuka ngolesithathu la ngomhla ka1 April. Right, so thina njengoba si-coastal upetrol unyuke ngo3.02 per litre kwase kuthi udiesel wanyuka ngo7.49 per litre. So uthe kushaya isikhathi sokuthi kunyuka upetrol ubususiphelele ke thina upetrol bese sisele no diesel kuphela. So ngenxa yendlela ebesikade sidayisa ngayo kodwa ke njoba ngisho ukuthi upetrol asinayo inkinga yokuthi awukho ezweni okwamanje sikwazile ukuthi sithole futhi delivery yethu siyadayisa njengamanje njengoba sikwisikhathi sephasika. uJapha uthi abantu uzomele bamukele ukuthi upetrol uyisidingo empilweni kodwa lokho kunyuko okwenzeke manje okwesikhashana. Petrol uyisidingo kuwo wonke umuntu sizohlezi sodinga. Mhlambe kuzosisiza nje ukuthi sicabange ama options ahlukahlukene. Ngizokutshela nje izinto ezike zenziwa abantu. Abanye abantu mangabe kunyuka intengo kapetrol basebenzisa lift clubbing bahamba ngokuhlanganyela. Abanye basebenzise ama e-hailing services ba request yabo ngoba bathi baya saver. Kodwa ekugcineni upetrol nje uzohlezi uyisidingo ngoba ngisho kuthiwa uyakusona isithuthuthu kodwa kuze sihambe sizodinga upetrol. Lena abantu abaningi futhi uthola ukuthi basebenza nangazo imoto, you understand, kunabantu abadayisa imshwalense bahlezi besemgwaqweni. So kuzoba sona isikhathi esinzima kodwa ke siyathemba ukuthi kuzohamba kuhambe kudlule. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Iqembu le-MK Party lihambele indawo yasewenene kwaNobamba enhla kwaZulu Natal emva kokubhalelwa lo mphakathi ufuna usizo lokuba nomasipala wawo. Lo mphakathi wathatha lesi sinqumo emva kokubuka kwedembesela kwentuthuko njengoba kungekho namahhovisi kahulumeni impilo inzima kubantu bendawo. Ilungu lePhalamende ku-MK Party uThulani Shongwe uthi bazothatha izikhalazo zalaba bezidlulisele eminyangweni efanele. Iqembu lomkhonto wesizwe lihambela indawo yaseWenen ngenhloso yokuzwa izikhalazo zabo ngodaba lokufuna ukuba nomasipala wawo. The political landscape ekhona endaweni futhi in the whole country ubuningi baya inandaba nabantu. Inendaba nalento ukuthi makuceda ukuphuma ibudget yaphasa ibudget kunale mali kumele sibe ukuthi le izohlafunya ama comrade to ama tenders bese service delivery ayifiki. Awukwazi ukuba ngaphansi komasipala kodwa ungabi nama services. Awukwazi ukuthi in the space of 30 years uyahluleka ukuthi ube namanzi endlini regardless of space indawo ohlala kuyo ukuthi amanzi atholakala kude okuphi. Budget after budget, millions, almost billions if I'm not wrong, have been passed. Yingani abantu namanje indle yabo isagujwa. Ilunga lePhalamende uThulani Shongwe uthi umphakathi wakwaNobamba uthola intuthuko kanzima. KwaNobamba is far behind ngokwempilo ngenxa ukuthi ama services bawathola kanzima. So kufanele ukuthi abantu bakhale bazothi sicela ukuyimela ngoba niyahluleka ukusenzela nina. Sicela ukuthi siyithole lotho umasipala ozokwazi ukuthi ube la eduze usinikeze izinto. So yiloko ngizokuzwa ukuthi yini okunzulu okubaphethe kabi ngoba ngazi lokho kula ngaphezulu engisazokulalela la. Uqhube ngokuthi bazokwazi ukuzwa izikhalazo bephinde bezidlulisele eminyangweni efanele. But njengomuntu othomekayo ngihamba nomfethu wakamthetho osebenza legislature yala eprovince yaKwaZulu Natal sizolalela ukuthi sazi ukuthi siyithathe lento semikisi. Mhlawumbe ngingakhipha njenge warning mfokamthetho ngeke size ukuthi basibribe, ngeke size basiphe imali bathi bamba la comrade lento mana sihambise kancane. Sesiyazi ukuthi into evimba izinto ukuthi zingaphasi namanzi angafika ebantwini umkhuba ngoba the more kunomkhuba ukuthi indle ingahambi ngepipe the more amathenda ama truck aphuma azolanda indle bese kudla icomrade nabangani balo. Kanti omunye wamalungu omphakathi uchaza isizathu sokuba befuna ukuba nomasipala wabo. Isizathu ukuthi iWenen nje ngokuphelela kwayo ayina ama services kahulumeni njengoba nawe ke uyibonela dadwethu. Esikushothi ukuthi
uma ngabe sekukhona umasipala njengoba umeya eyikho konke ngoba even ukhuluma ngebudget kamasipala constitutionally iyayibizwe nge-mayoral budget. So ke lokho kuyasitshela ukuthi mase sinomasipala esiwonayo njengomphakathi waseWinen siyobona umehluko oyobuwenzeka ngokukhulu ukuphuthuma noma ngabe singenakho ngeke sikwazi uku-achieve esikhathini esingangeminyaka emfushane kodwa sesiyokwazi ukuthi unyaka nonyaka kube khona okusha esikubonayo kuzobe kusho ukuthi siyadevelopa. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseWinen. Asithi ishelele itolo nenabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Isilo sibhunge namakhosi. Amagalaji kaphethilo labhekene nomthamo omkhulu kanti le MK Party leseka abakwanobamba. Umphakathi wasemvelweni eSweetwaters eMgungundlovu uphume ngomningi bawo kuyobhikisha ngaphandle kwenkantolo kaMantshi yaseMgungundlovu nalapho bekuvela khona lo solo ngokunukubeza ngokocansi inganyana yentombazanyana eneminyaka nje isikhombisa yobudala. Uvukani Ngidi uthi bakhathazekile beumphakathi bafuna lo msolo ajeze kanzima futhi angayitholi nebhayili. Amalungu omphakathi wasemvelweni eSweetwater aphume ngokuningi bawo azobhikisha enkantolo kaMantshi yaseMgungundlovu njengoba lo solo ngokunukubeza ingane eneminyaka isikhombisa ebezovela phambi kwenkantolo. Lesigameko senzeka ngenyanga edlule umntwana elibangise esikoleni. Silethe kakhulu lana siwumphakathi siwumndeni somakhelwane kuyibona bonke abantu esakhelene nakwezinye indawo ukuphatheka kabi emoyeni ngesimo esivelele umndeni wokuthi kudlwengulwe umntwana osemncane oneminyaka ewu8. Manje umphakathi njengoba ungaka uphume ngobuningi bawo ukuthi uzophikisana nesicelo sebhayili okumenzi wobubi uyena akade esifakile isicelo. Njengoba ke siphumile sonke ngobuningi bethu kanje sizophikisana naleso sicelo. Lengane yabanjwa umsolo wasendaweni ibheke esikoleni kanti ibiyingxenye yesitombi esihlolwayo okanye isiqhuquzelwa ngokuziphatha emphakathini. Omunye womama bakhulisa izingane uzwakalisa ukukhathazeka kakhulu njengoba besebenza kanzima ukukhulisa izingane ngokuziphatha bese kuqhamuka abantu abafana nomsolwa banukubeze izingane. Ngoba kunomntwana onyukubezekile oneminyaka ewu7 enyukubezwa umuntu oneminyaka ewu35 ewu30. So njengoba sizela siphatheke kabuhlungu kubhlungu kakhulu ngoba isasa lengane ulibulele siyazama so onomehlo sikhulisa izingane ngendlela ukuthi zenze kahle kanti khona lemgulukudu le yona ehlala icuthile yenza okuronge. Siwumphakathi nje sonke nonomehlo siphatheke kabuhlungu kakhulu sizoseka umndeni wakangidi kulesimo obhekene naso ebesingehlela nomuphi umzali ngoba sithi isisho ingane yami iyami ingane yakho iyami. Omunye wesitombi ongaphansi kohlelo lokugqugquzela ukuziphatha kahle uzwakalisa ubuhlungu bakhe abuzwayo obenzeke enganeni encane. Kuhlungu kakhulu kubhlungu kwakwena umajina nje umdala angazi ukuthi ngingathini. Ukulimala kwami angikaze ngilimala nje empilweni yami. Ubhlungu engibuzwile angikaze ngabuzwa. Kwangathi into eyenzeke kumina nje. Umsolwa kulindele ukuthi avele enkantolo ngolwesithathu mhla zisishiyagalombili kuMbasa. Ezindabeni ze1KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMgungundlovu. Kukhulekele kuzinzo kanye nokuphepha enkonzweni ebihlelo uMasipala seNewcastle enhlelo esifundazwe njengoba sekuyisikhathi ke esikhulu somkhosi wePhasika. Usomlomo kulo masipala uthi kubalekile ukuba bakhulekele lesi sikhathi njengoba kuyisikhathi okuvama ukuba kube khona izingozi ngaso ngenxa yesiphithiphithi nesiminyaminya emgwaqeni. Usomlomo kaMasipala eNewcastle umntwana uThenga Mehlo Zulu uthi babiza abaholi bezenkolo ukuba bezokhuleka njengoba kuyisikhathi somgubho wePhasika. Namhlanje ke kuMasipala sinohlelo lokuthi before iPhasika abasebenzi bethu kube nomthanda sicela abafundisi bangaphandle bazosikhulekela ngoba inhliziyo zabantu ziyaphithizela inkinga ziningi no petrol ukhuphukile asazi ukuthi kokwenziwa njani kuningi kodwa siyathemba ukuthi ke uNkulunkulu emuhle namadlozi
ayokwenza ukuthi kube ngcono kwehle nasemgwaqweni emkhulu zehle ingozi kuze ithandwa nengane zethu eziyemakhaya zihambe ifike eindaweni zasemakhaya iphephile. Siyathokoza. Uqhube ngokuthi baphinde baba nesivimba mgwaqo ukuhlola izimoto kanye nokubancenxa ukuba beshayele ngokucophelela. Besinayo uhlelo roadblock ukukhumbuza abantu ukuthi ke cha bangaphuzi bezoshayela. Abathi balinde bahamba fike emakhaya bahlale phansi baphuze. Ngakho ke besithunywe ngoba umhlonishwa umeya ubesabambekile kokunye besithunywe uye ukuthi ke siyokwazi ukwenza zonke lezi zinto. Sacela futhi nabantu baseNewcastle ukuthi ivakashi zethu kuyadinga ukuthi ke bayiphathe kahle nevakashi nayifika nazo ziphathe kahle. Abaphuzayo ke abahambe bayophuza kodwa phuzela eduze nasekhaya. Na uya endaweni zokujabulisa emathaveni. Hayi mina bengiyofisa ukuthi kube khona nje one driver's license ongaphuza hlale ba-enjoy abantu bakwazi ukuthi babuyele emakhaya bephila. Khona manjalo uphinde waveza ukuba banxusa ukuba amaphoyisa aseNewcastle aqaphe bonke abashayeli ngalesi sikhathi. Lapha sacelile kumaphoyisa ala eNewcastle kuGeneral nala amaphoyisa kaMasipala ukuthi bavakashele endaweni zokuphuza ba-check ama-license ukuthi nakuthiwa kuvala ngo-10 bavale. Ngenzwa okunye bangadedeli abantu ukuthi baqhubele nokujayiva ngoba okungenansi ayisithi ngcono umuntu asaleselala khona lapho kuleyo tavern kuze kuse eksenamba ekhaya kunokuthi ahambe ebusuku ngoba negebengu zigadele zona leso. Ngakho ke njengomasipala waseNewcastle nezakhamizi zaseNewcastle siyafisa ukuthi ke babe nephasika elihle abantu baye kodwa enkonzweni Nkosi yami. Ngoba abanye dala bagcina. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Usomabhizinisi okhulayo wakwaZulu Natal uJabulisa Mchunu uhambela amabandla ahlukene eDandi enhla lesifundazwe uzonikela kona ngokudla njengoba sibheke kwimpela sonto ende ePhasika. Umacingwane uthi bayaqonda ukuthi abantu baphuma emakhaya ngefani kodwa uthi ke lokhu kuzobalekelela ukuba bekwazi ukuthi babeke ingxenye yomgubho womkhosi wePhasika benakho kuya ngasethunjini. Uhambela amabandla ehlukene eDandi ngenhloso yokunikela ngokudla njengoba kuyisikhathi sePhasika. Osula namhlanje sithathe initiative CJP Mchunu Foundation uhambela wonke amabandla eswahambelile nakhona ukuhlomula. Inhloso le program yokuba sihambela amabandla kube khona izinto esishiya ingoba siqonda ukuthi ingceke zikaNkulunkulu lezi ehola amabandla nazo ziyafana nabantu ngabafanisa nomeya nabo bonke abanye abahlonishwa ngoba bahola abantu abaphuma emakhaya angafani abashiya usizo lwabo lungafani besuke emakhaya bekhuleka ukuthi inkosi namhlanje sasizolala zidlile kodwa sithe namhlanje iJP Mchunu Foundation ake siphendule leyo mthandazo ukuthi beke kube khona esifeke nakho emabandleni sizokunikela sikushiye ngoba mabethandaza abasithandazeli bodwa yakubezwe bethi sikhulekela nabasemajele nabaseyibhedlela kanye nabahamba nenqola zomlilo ngoba sihlezi semgwaqeni sizama ukuthi sicoshozuka sithenga lemnikelo ke nathi mase sisebenzile sithathe sizophinde sizoyitshala ebandleni. Uthi amabandla ayabalekelela njengoba bekhulekela abantu abaningi. Imkhuleko yeni iyaseva ngoba uyazi ukuthi unokulwa impi ongayazi ukuthi ulimpi unokuhlasela umuntu ungazi uyakuhlasela unokuthathwa umuntu ungazi uyakuthakatha kodwa uzuyinqobe lento ungakazi uthinteke ndawo ngoba ile mthandazo yeyingceke nencekukazi na wonke amabandla suke ekhuleka ethi akhulekela yonke imimoya mayisethi ayala yonke imimoya obumnyama nesebenza ngobusuku ama devil worship ukuthi ingabe nesabelo phezulu kwezingane zikaNkuluNkulu. So namhlanje usuku namhlanje ke sithatha initiative sathi asihambele amabandla onke esikhona kwahambela futhi njengoba yaku Good Friday ukuba siwafisela noGudi omuhle bezohamba beyohlangela nabanye boza kwabo abakhonza nabo ekutheni ngathi konke kungaba nomusa sinciphe ingozi siphepheni nabashayela bazobe bethwele amakholwa siyacela imoto zabo zicheckwe. Kanti omunye walamabandla udlulisa ukubonga kule nhlangano njengoba lokhu kuzobalekelela kakhulu kulesi sikhathi. Sibonga kakhulu esekwenzekile nje siyabonga kakhulu noma besingalindelanga kodwa nje ngibuka ukuthi kuyisibusiso sikaNkuluNkulu njengokuthi kule nkonzo esikuyo namhlanje kuyinkonzo enkulu yokwendlalela ukuthi siyaya kuGudi ngoba suke phela siyobubula lapha kule ndawo manje sibonga kakhulu nje
kulokho sekuvelile abasenzele kona lapha endlini. Ubese nxusa ukuba belekelelwe ngendlu yokukhonzela. Indaba yokuthi sike sabhidlikelwa yindlu ngoba sila kubaba umhlungu singamabandla amabili ahlukene. Size kubaba umhlungu sizokhuleka ukuthi ke sicela ukuthi ke asiphe nje ukuthi sikhuleke nabo ngoba thina siwelwe yindlu. Amen. Manje bengajabula nje kakhulu ngisho nakuyo uhulumeni nginaso leso sicelo sokuthi nje ngiyacela mabe ngasisiza besakhele indlu yokukhonzela ngoba ukukhonza kuyinto enkulu kabi kuyabaqoqa abantu kuyabacweza ukuthi ezintweni ezimbi uthola ukuthi umuntu bese enkonzweni kuthi hayi sekwenze ukuthi endaweni ethize kodwa yena bese enkonzweni. Kubi kuThobe Kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisedandi. Asithi ishelele itolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Isilo sibhunge namakhosi. Amagalaji kaPhethilo labhekene nomthamo omkhulu kanti le MK Party leseka abakwanobamba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.97 kuyidola laseMelika bengu-22.41 kupondo waseBrithani libe ku-19.55 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu-$4,636.55 ounce bese kuthi intengo yalo ngahluziwe yona bengu-$101.16 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lizobhekana nenyeke inhlobo yencindezi iqembu iHollywood Bets Sharks yakwaZulu Natal njengoba izodlala umkhumula Jazz ekuhambeni kwi-EPCR Challenge Cup kulempela sonto. iSharks izobhekana neConnacht yase-Ireland ekuhambeni emidlalweni we-16 ozoba seDexcom Stadium edolobheni iGalloway kusasa ke kusihlwa. Leli qembu lakwaZulu Natal libuyiseke ithemba lokungena kwemkhumula Jazz komunye kumqhudelwano United Rugby Championship linqoba imidlalo emibili yamaqoqo elandelana. Lehluleke iMunster ngo-45-0 laphinde lagoqisa ke Cardiff City ngo-21-15 kodwa yombili ke lemidlalo belidlalele ke ekhaya eKings Park Stadium. Lizohlangana nelinye ke iqembu elizobe libheke ukuqhubeka nomqiqo omuhle eselubambile kwi-URC. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Yena nebakaqamba lenkomo zelahlekile zodliwa umdlebe wasoshangane ziyaguqala. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.